Ayi ngani zakwethu ngokuthunywa yinina sibonile ukuthi masiyomcinga uMakhosi lona obatshazwayo waseBergville endaweni yaseNgoba okhahlamba uMakhosi uNdaba. uMakhosi uNdaba sizwe ngani balaleli ukuthi uyena ongukhiye othenjwayo kakhulu la eBergville makuphathelene nodaba lokuqinisa imizi, ukuqeda ukugula kwekhanda kumuntu kanye nokukhipha amathwasa asezingeni eliphakeme. Sithe ake siyomcinga samthola endaweni yaseDukuza ubeke kanje. Mina ngundaba umwela umhluku bongo wena sibukela ngesavuko umuntu uma ephambene ngokwekhanda kukabili ukuphambana komuntu ngokwekhanda kula ekutheni ukuthi umuntu mhlambeni usuke bonakele emsamo kubo futhi usuke bonakele empilweni yakhe okunye esifuneka siqaphele kuyenzeka ukuthi umuntu aphambana ngokwekhanda ukuthi akhandwe ngabantu ngenxa yokuthi mhlambe kukhona lapha agange khona mhlambe emzini othile noma mhlambe endaweni ethile noma esitolo esithile noma mhlambe endaweni ethile nje bese mhlambe bemlapha noma mhlambe wantshontsha kuyenzeka ukuthi lapho abantu belaphe bese maqedwe masebelaphile bese bekhanda lowo muthi loyo kwesinye isikhathi uba ngowabantu bezizwe abantu bangasibo base South Africa noma mhlambe la njoba ngaseKZN waseKZN mhlambe ubangaphandle uma ngabe lowo muntu loyo engalapheki sinecebo njengami mina eze ugobela noma mhlambe umphathi wabantu ukuthi fanele ngimlaphe kanjani uma ngabe lowo muntu esebenziswe ngomuthi wangaphandle kodwa uma esebenziswe umuthi wala uyashesha ukulapheka lowo muntu loyo futhi uma umuntu kunezinto ezingahambi kahle phansi emathuneni noma mhlambe ekhaya kubo kufanele lowo muntu loyo kubuyelwe emzini lapho kuyoshululwa khona ukuthi inkinga yakhe ingahlehle ikuphi asivele simcake noma asivele sifake udaka umuntu lo osuke emhlambe egula uma ngabe kuyizizwe kufanele kuhlukane ukuthi izizwe lezi idlozi uma ngabe kuyisifo kufanele kwaziwe leso sifo leso ukuthi leso sifo sizosilapha kanjani ngaphandle kwalokho uma ngabe thina sizokwenza into ezodlulisa abantu noma ezobulala imizimba namakhosikazi sizobulala izizwe eziningi ngalowo ndlela so ngakho ke umuntu uma ethwasa ke kufanele nihlukanise ukuthi umuntu uphethwe yini uma ngabe ephethwe isifo akulashwe isifo uma ngabe ephethwe idlozi akulashwe isifo akulashwe idlozi ngaphandle kwedlozi ayikho into esizoyenza ngicela ukuthi ke konke esikwenzayo siqaphele ukuthi umuntu kahle kwenzakalane uma ethwasa nje akathwase ngedlozi lakhe aqede ukuthwasa ngedlozi lakhe ahlanjulule futhi idlozi elihlambulukile ngoba idlozi siyahlambulula siyamfuleni siyolwandle emaqedwe base sibuya lapho sihlambulule idlozi entabeni emfuleni emkhosheni nayo yonke into esiyenzayo siyenza thina eze abantu bakamoya uma ngabe umuntu kamoya into uyayihlola before uqhubeke nokuyenza Maki engamchasisa ekhishwe idlozi njengoba ekhishwe idlozi umuntu
uma ethwasa ugqutshwa abantu bakubo for ukuthi aye emzini womuntu ayothwasa noma ayothatha umsebenzi wamadlozi. Njengami namhlanje kufike usuku la ngizogidisa khona ithwasa. Uma ngigidisa ithwasa ngifisa ukuthi wonke umsebenzi uhambe kahle ube yimpumelelo. Maqede masuphumelelile umsebenzi umuntu-ke ulashwa kanje. Asomthwasisi umuntu egula. Umuntu uma egula siyamlapha ngoba usuke esedlozi lelo. Futhi especially uma enezizwe, izizwe ziyahlukana nedlozi. Uma ngabe umuntu enezizwe kufuneka alashwe izizwe. Umuntu uma enedlozi kufuneka alashwe idlozi. Uma enesithuba kumele alashwe isithuba. Isizwe sonke esikhona ngicela ukuthi uma ngabe unomuntu omthwasisayo akube yinto eqondile engadidi abantu basemhlabeni ngoba abantu basemhlabeni bashesha bedideke ngento elubala. Ukulapha umuntu kulula kakhulu. Sinezimpande thina esizenzayo for ukuthi umuntu asinde. Zikhona inyanga zala uma ngabe kukhona into mhlambe engashayisani nempilo yakho kufanele uphume eceleni kwakho. Nami ngibonga idlozi lonke lakubo nedlozi lakithi Makhosi. Ledlozi lakahlongwane kubo mama Makhosi. Sengithwasisa abantu abaningi njengabantu nje engibathwasisile bo-36 njengamanje. Ukuthwasisa umuntu abantu abaningi bazi ukuthi uyashaywa umuntu entwasweni. Akashaya umuntu entwasweni kodwa umuntu uyatrainwa. Umuntu uyafundiswa eze ukuthi uphathwa kanjani umuntu wedlozi nokuthi mhlambe uma esephumile naye abaphathe kanjani abanye abantu. So ngakho ke ngifisa ukuthi wonke umuntu othwasisa abantu engabi navame futhi engakwazi ukumphatha kabi ngoba lokho kuyokhomba ukuthi ngelinye ilanga abantu abathwasisayo bohlezi benukwa noma mhlambe bohlezi besolwa lakho abantu abangathiwa abakwazi ukuphatha abantu. Uma umuntu kufanele ukuphatha umuntu ngendlela ofundiswe ngayo ugobela noma mhlambe ofundiswe ngayo eze entwasa ukuthi uphathwa kanjani umuntu. Ngiyinsebenzi yabantu abadala. Ngiyakwazi ukwenza umsebenzi wamadlozi. Mangathi umsebenzi wamadlozi ngiyakwazi ukwenza inhlambuluko yethoba ukuthi ithoba lihlanjulwa kanjani. Ngiyakwazi futhi ukwenza umsebenzi wokucupha ikhaya ukuthi liqoshwe kanjani ikhaya lomuntu. Uma ngabe mhlambe uhlushwa umoya omubi nanohlushwa mhlambe uhlushwa umthakathi othile ekhaya lakini ukuthi size sikwazi ukuthi siconfirm ukuthi ishoshosho uyena owenza lokho kulokhaya lelo. Asivele simsukele umuntu ngekumcabangela ngoba kukhona ukuthi mhlambe simcabangela umuntu ukuthi uyena ongasithakatha lekhaya ngenxa ukuthi mhlambe ngokuncane noma ngomkhulu noma mhlambe umndeni wethu esingawutheni. Leyo nto leyo iyawubulala umndeni iyalubulala futhi ikhaya. So ngakho ke mina ngiyatholakala 060 85 17 312 060 85 17 312 ukusiko sixoxe kahle for indaba yedlozi ukuthi idlozi yini idlozi futhi lenzani umuntu. Ngiyabonga kakhulu uma ngabe ngithola le video.